leadership yonke sibingelele obaba, sibingelele ogogo, omama, obhuti nosisi nabantwana kusukela kuma-teenagers kuhle njalo kuze kufika kwabancane. Sibingelela igama likaJesu Kristu sethu. Amen. Siyabonga kakhulu bathembela uNkulunkulu osenzele kahle nasekuseni nje ukuthi sikhuphuke sizothandaza ndawonye sidumisa uNkulunkulu kanye nani. Siyabonga kakhulu bathi thanda ukuba yimele ukuba khona kwami la kusho ukuthi sengiqalile ukuthandaza serious. Thandaza serious kakhulu bathembelana. Ukuba asikhulume nge-message yokuthandaza le ngabe siyehlisana kancane sikwazi ukusho kunalokho kuqinisana. Masuke lapho manje emva kwenkonzo ndabezisa ukuthi ethwala awuqeqethile lento yakho kuzomele ukubona ukuthi wesenzani lungisa ngesonto ukubizwa uqaphela thina kahle ndabezithe mana wo qabekile na ukuthi ayikho bona ukuthi sicela sivumeleke ngoMande ngikujikela ngolwesine ntambama nami ngithola i-call emsebenzini imanagement emsebenzini after 3 ntambama ithi thwala uyahamba uya eLimpopo nge-training from a department every love iqala Monday iyosiphela Friday. So lo iqala Monday uyeLimpopo okwazi ukuhamba Monday uhamba ngesonto. Hawu okay bese ngifuna ngidela bese sisebenza manje kodwa ke sibinde emsuku bengakukhala Friday ekuseni bese ngichephe nje lapha ngithi flight esuka eJohannesburg iya ePolokwane ayi-2 ngesonto. 9:20 25 to 10 ekuseni neka 20 past 4 ntambama. Mina okay sengitshela bethela bese kumanje le flight ka 20 past 4 isho ukuthi makuthiwa ngithathelayo ukuthi ngo-3 mina fanele ngibesenze Sunday 3 ntambama. Uma ngizofika kuyo ngo-3 ntambama kusho ukuthi fanele kube ngabo-1:30 ngiyagibela eThekwini ngikhona. So uyabona ukuthi kuzothanda ukuthi kube nzima. Thina iyabonakala nayo ibayokwenza u-plan B. Sobona ukuthi nami ngizalinde ukuthi bazokufakela. Bayifike ibooking on Friday ngabo-2 kanje ntambama. Ithi ngisuke ekuseni bangiqashela imoto ezokulanda endlini past 10. Ise-airport. Bese ngidaba ezithi hayi sorry akathali kungangakhona nayi indlela ayibhukelwe ngayo kusuka ngo-12 to flight to Johannesburg. Ayisivumela nosesibuye kwilithuba belilanga. Friday bekuseMaritzburg University i-KZN kuma-students akhona. Just before bese ngizoya ezweni ngabo-6 ntambama ngele message ethi training isiposponiwe until further notice. So that is why he connected. Otherwise, we would not present the rain much over the So I said, oh, my God, I said, oh, Guru. You tell me what to the guy of 6 for this way courses. So I'll fill that one here. So chapter number 15, through the verse 16, see verse number 18. Isaiah 15 from verse 16, verse number 18. Sizofunda encwadi yeZechariah chapter 15 from verse 16 to 18. Emva kwalokho ngiyabuya ngiyakhe futhi indlu
Bathandekayo, siyabonga uNkulunkulu ayingizami ngibona ukuthi ngiyayiqedela into bathiwa ngiyiqedelanga. Mhlawumbe uma ubona ngathi kuyaphindeka okunye vele zoqedela angiqali into ejambisile ngeseji. Ikhona engisizayo kusukela ekukhuleni nje ukuthi ngimkholo uNkulunkulu izinto asuke zikhulumile. Uwesi-ke uma engagcinanga ngokukhuluma kuphela aze enze uzibona ukuthi uNkulunkulu uyenza usesebenza. Mhlawumbe ngikholwa ukudlula mina ukuthi there's something that God is doing in this world. There's something very big that the Lord is doing. UNkulunkulu mayehambela isizwe uyayifuna indawo azokwehlela kuyo. Wabheka eJerusalema wangathola ukuthi edolobheni kufanele aphumele ngaphandle aye emaphandleni aseNazaretha waya ekhaya lapho ezalwa khona intombi igama layo wafika uGabriyeli wakhuluma amazwi adithi intombazane ithi wena owusisiweyo ufumene umusa. Intombazane kubingelela kuwe lokho kanti uNkulunkulu usefumana indawo azokwehlela kuyo. Uze emhlabeni wonke vele athole indawo yaseNazaretha akhe khona akhulele khona uJesu aqale khona umsebenzi uNkulunkulu amthumele. Wenze njalo namhlanje usenza kanjalo uzazitholela indawo. Uma uJohane sesiqhingini sasePatmos ubona inkosi khuluma naye mayebheka uthi ihamba phakathi kweziti zezibani zegolide eziwu-7. Seyachaza ukuthi lezi ziti zezibani zimele amabandla awu-7 ase-Asia Minor. Igama lithi Asia Minor njengamanje ilanga kuseTurkey khona. Wonke lamabandla ase-Efesu oLaodicea wonke akuleya ndawo. Noma uJesu ukhuluma nebandla lakhe lonke emhlabeni wonke kodwa iy'nyawo zakhe zimi kulamabandla awu-7. And he is addressing the entire body ngaphakathi bhala uthi onendlebe makezwe umoya ashoyo emabandleni. Ukhuluma kubona wonke kodwa ukhuluma ebandleni lase-Efesu, akhulume ebandleni laseThina, laseSmyrna, lase-Laodicea. Uyababona wonke lawo 7 ekhuluma kuwona. And leya nto i-prophetic for the last move of Jesus Christ on earth through the church. Ukuthi uzohlanganisa ibandla lakhe ukubona ukuthi kuthiwa i-5-fold ministry ithi ukuze sifinyelele ebunyeni bokukholwa. Unity of the faith. So there's something that God that Jesus is doing, which is hlanganisa umzimba wakhe. Encwadini yeSambulo sibona ukuthi ukwenza lokho emabandleni athile. So mina ngiyakholwa ukuthi lapha ezinye zezindawo uJesu azitholele zona kule part yase-KZN ebizwa ngeZulu where his feet will be standing. Mhlawumbe abanye balindele khona izinto ezinkulu kakhulu
lokhu akusho ukuthi umoya ongcwele akehle mabandla. Akusho ukuthi umoya ongcwele akawa-ignite, akawalayithe mabandla ngoba akusekho umsindo manje ovela phezulu. Kuyenzeka. Sisebancane, I think so 94. Our very first time local church, we started speaking to sing our teenagers in the East. While I was a time when they would see all the people open the Bible in September. I don't know whether that's a senior name about 2 weeks or 1 week. Come money or what I come on, kulo sitomfikile but I want to go part. She came shumaile bandleni ngathanda ngisitho August until September. Akubula nje ikhoneni njengoba besine wayishumela ngona ngodani eJerusalem. Labo fana bathathu for isithando somni. She was an evangelist. Into ukuthi labafana namasebepostile emibiko ibamashi ingoba basebenzela kathi banesithimamlilo ngaphakathi. Yabona ngoba basebekhuluma ukuthi yonke into bayezile bathi bangena banesithimamlilo ngaphakathi. Kaya ngaphosa nje isithimamlilo sakuthimamlilo bamanje. Kusethi nani abasha ngeke nilunge niyasidinga isithimamlilo ukuthi usaqala basindela ngaphandle. Yavuthi kodwa uyasidinga isithimamlilo wasethi isithimamlilo engikhuluma ngaso uNkulunkulu umoya ongcwele. Wathi manje uvala wathi bafuna isithimamlilo beze ngaphandle. Manje ngeke ngisana. Angikwazi ngesidinga isithimamlilo. I came to the front. Basithandazela think naye wasela izandla nasima noba leadership amlekelele ngisakhuluma kakhulu it was 1994. Angibanga phansi futhi angikhumbula noma abanye promotion ingqondo wabantu I don't remember so but mina I know izandla ngiyokhaza noma bebona isandla waqeda ngiyele sesamazwe phansi yavali kodwa kodwa sayini sathanda zake mthana zokulala hamba ngolala sifuna sifuna ekhaya we sharing a bedroom birthday mangene bedeni wakho ile sino awuthatha ungilo mthana zokulala nomthana zokuthwala ingozo wakho manje thando sibuko nankethe langele ngekuthi nakhama manje ashobana there's something abnormal. Lapho iswisam kulenyanga ngaphakathi nathamathumbu yakokana. Kodwa angisiye ethanda qhubeka ngathanda hayi lelo lokokana amathumbu yanyuka yazo sifuna ukuphuma ngomlomo. The next thing angazi wakhabana nini lezo sekukhuluma engayazi. Sekuthandaza mina nje engayazi. Kanti thola isimamlilo. Ukuthi lapho kwenzeni umuntu ojaja ngokuthi balowile balongawanga. Wayedukala ukuthi kilo mfana umuntu wakathwala ngathona. Ngimbi uzobona namhlanje ileyo mini ngakho ngikhumbula ngathi kwenzeka lasini zingivale izinto ngise emahosi uthoba uhlala e block ngivale izinto bona ukuthi sengiyafuna nami hayi
ayisithethe bangaqali nawo ukuthi umuntu ayetheshara abuye esewile. Samvuma njani yavuma ngathi ngizojoyina ilist nami yabantu abasoka ekhaya besisiwe afika balimale university. Yizo asavumi izinto zokuba umfana zivukile zingeni. Abakhulumisi, that was the first time yizwa izwi kaNkulunkulu ekhuluma ngakhuluma phakathi ekhuluma ngaphansi. Umbuzo wodwa ngisebungini ngeke wathi sihle wenza. So njalo ngizocabanga ukuthi khona into enkulu efanele ngiyibone. Angizange ngizibona lutho manje ukubona mlilo ohlezweni ngizibona. But I believe that God is in this place. God is in this place. Okay, that's what I'm calling. Kukalentina lapho Pentecost. Labazalwane abasenenkinga yesibili manje yokuqala kuphele ka-chapter 6 ukuthi abafelokazi abakhuluma isiGreki ama-Hellenist abantu abajoyine uJuda abazalwanga ezamaJuda kodwa badecide ukuthi bajoyine bavele ubuzo bathatha ubuzo bokuJuda. Noma umuntu ongayeni South Africa, where I was in South Africa after a certain time, apply moves to South Africa, in South Africa, ID as South Africa, the passport as South Africa. So the Hellenist, the Amajuda, Anjalo, the Amjoini, the Ujuda, Abolosa. Siayazi Musiki, Mutuwe, Fanana, Apostle Basma, Mr. the 7 men, later on solution of the call. Esibili ukuthi nakho ukukeleza umfula ongafundeki ngena lesizwe ebandleni. Amajuda aseJerusalema aseJerusalema aqala complain athi manje labangena. But no, labantu bazokuthi basindisiwe abasokile basoke na. Baqala badonsa umthetho kaMose bayileka no ozostrayina na. Uzofanele ayenze zonke lezi zinto uMose ayeyisile. Waqala inkinga ayijalo. Inkinga engafanele ukuthi ngaba inkinga kodwa wabona ukuthi inkinga. Lasifunda khona uhlangene i-council ibandla lase-Antioch labhala selihlukunyezwe amaJuda avele eJerusalema. Labhala incwadi ibhalela i-leadership ebandla eJerusalema yahamba ngesandla sikaPawulu eBarnabas. Kade befundwa yona nangokuripotwa ukuthi naba abezizwe bakhala ngokuthi ayingeke engathi sithweswa ijoka manje elinzima. Sithweswa manje yahlangana iyaxoxwa. Mawufunda from verse 1 yabona ukuthi manje kwakuphikiswana kodwa abasoke nabo. Ekugcineni lasifunda khona kuphakama uJames lo phakamayo ayena lo mpostoli umfowabo kaJakobo wayeseyikhanda owayikhanda chapter 5. So lapha kusefika uJakobo lo Jakobo lo okhulumayo uJakobo umfowabo kaJesu. Ndodana kaMariya mawufuna ukuyithola kahle leyo ufuna uGalashiya chapter 1 verse 19 khona ukhuluma ukuthi wathi maye eJerusalem waqala ngabona apostoli ukuthi kuphela uJakobe umnewabo wenkosi. That is a brother of the Lord. Uye ukhuluma ukuthi ke ukhothi indaba kaMprofethi Amos ukuthi hayi bazalwane maningi. Singathi sesiyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu akakhulumile ngomlomo wabaprofethi ukuthi after this I will return and I will rebuild the tent of David that has fallen. I will rebuild its ruins and I will restore it. And the remnant of mankind may seek the Lord and all the Gentiles who are called by my name.
says the Lord, who makes these things. Bese-ke mayivusa uzovusa ngokuthi bonke abantu abasemhlabeni nabezizwe bangene baqale abezigaba kaNkulunkulu. Uma sokuthembela mina sengiba nakho ngiyakuvima. You know, but the reason I'm starting there, I want us to understand ukuthi uma uJesu ethi uzowakha ibandla lakhe phezu kwebhala, fulfilling this prophecy, God is rebuilding the tabernacle. Even if you have babuza ukuthi wasukhuluma mazovalisa manje uzobuyisela ngombuso weIsrael. Yabona ukuthi bacabanga ukuthi kahle kahle uJesu ubezokwenza into ezokwenzeka in the last days, ukuyisela kombuso kaIsrael. But uJesu wakholwa ukwazi isikhathi uNkulunkulu azisebenza yakhe. Usezihlala eJerusalem uzobona uSamandla moya ngesifikile phakathi kwelibe nofakazi siyayazi yonke. But I want us to understand ukuthi this is a rebuilding. God is rebuilding the tent of David. Now, amagama asetshenziswe laphana is rebuilding. Rebuilding, not restoring, but rebuilding. Zolakha futhi elizwi lithi ngizobuye ngilakhe. I-restoration ingenzeka without rebuilding. You know, the late Pastor has undergone a restoration. But not a rebuilding. I'm sure saying a word on the issue. In restoration, we say that you kube sengazuthi yithi yakubona ngekhathi zayisena bathuka eyinhle kanjani ithi mayihamba iminyaka yemuya ibuka mawuthi restore usuyibuyisela lesi yasimo sayo sokuqala esesebuhleni bayo ngoba yithi. But lapha itabernacle kaDavid uNkulunkulu uthi ichithiwe uthi ngizabuye ngilakhe futhi. And He will restore. There's nothing that is there standing. We see when you are paying the food, meaning that also Lord Nadelo. Now, you should remember something. David lali senhlizweni yakhe uqala ngaphambi kokuba liphume lakhiwe kwisayensi ulele lapha endlini yakhe sekanqobele izitha zakhe sekuthule uthi ngingahlala kanjani kodwa mina endlini yakhiwe ngemisedari yapendwa yafaka igolide nesiliva kweMpongolo kaJehova uhlezi indamuzi ngamanye amagama elesifanele lithi ehlathini ngoba leya ndawo yaseKiriath-Jearim kwakuyindawo esemaphandleni enamahlathi amaningi lapho uMpongolo wabe kwakhona nosuku ezweni lamaFilisti. Uzohlala kanjani nendlu enhle kanje uMpongolo uhlezi ehlathini? So uthi kwavuka enhliziyweni yami ukuthi amakhele uJehova indlu uNkulunkulu waphuthuma
wathi nahamba umtshela uDavid ukuthi hayi lokhu umuntu kodwa mina sisukela ngisuka nabantwana bami ngithi ngingahlala ngoba ngihambe ngihlale entabeni ungangathela mina yindlu uzeziyotshela ukuthi no lokho akucabangayo kuhle ngakwenza kodwa ngimesetshela ukuthi alizokwakhiwa uyena kodwa indodana yakhe iyona ezonakhela uthi yena umtshela ukuthi yena uzohamba ayolala oyise mkhulu bese kuthi enye indodana yakhe ezozalwa emva kwakhe iyona eyakumakhela mawufunda kahle le ndaba laphana Second Samuel chapter 7 uzothola ukuthi how kanti uNkulunkulu laphana wayenza isivumelwano noDavide esimaqondana noMesiya lo uJesu uhlanganiswa lapho ukuthiwa uyindodana kaDavide ngoba uNkulunkulu manje ukuthi lelo lalo izowakha igama izowakha indlu ukuthi izawulakhela igama lami ukuthi ngiyawubeka igama lami kuleyo ndlu kuze kube phakade lesingubani ukuthi lesihlalo sayo ke nendodana yakho siyakuma kuze kube phakade umuso wakhe yendlu akusiyabona ukuthi hayi noma ithempeli lakhe uSolomon bakakhulunywa uSolomon uSolomon ithempeli lakhe uNebukadnezar wachitha and uSolomon umuso wakhe waphela wafa wadlula but lapho kukhulunywa ngoKristu. There's a covenant that joins uDavid noChrist. Yingakho uNkulunkulu uma esekhuluma ngelezokwenza uJesu ekhuluma ngomprofethi uAmose ukuthi ngiyakuvusa ithabanakele likaDavide lokuleyo. Ngoba from there uDavid yena wayethi uyacabanga nje kwakhe uJehova kanti uNkulunkulu usebona i-opportunity yokutshala enhlizweni kaDavid the foundation of his church. Remember, ibandla liyisakhiwo sikaNkulunkulu sasemaphakadeni mawufunda Ephesians chapter 3 uthi uPaul lefihlakalo yayifihliwe kusukela emaphakadeni ngoba uNkulunkulu useyambule manje ngoKristu. But through David uNkulunkulu wathola umuntu azoqala ngaye ukuthi athi lay down the foundation of the church. Now if we then want to understand ukuthi uNkulunkulu wenzani kithi manje nanokuthi lokho akwenzayo simele ukuthi sihlanganyele kanjani kuko naye sinemibhalo ke la sifunda khona ukuthi uNkulunkulu wahamba kanjani nabantwana bakhe ngaphambili. iBhayibheli lisibhalelwe lokho ukuze sikwazi ukufunda kulo izindlela zikaNkulunkulu. Ukuthi kahle uNkulunkulu mayesebenza enza ukuthi uhamba kanje ikhona ukujika kanje lokho ukwenza ngalendlela. Na ake sibukele ukuthi kanti uDavide ulenze kanjani lelithabanakele so that we will understand how Jesus is building his church now. Lokho ukuthi uJesu uyanakha ibandla lakhe manje kusha kithi. Omunye uthuthala uthi kusha kanjani ngoba ibandla liqale over 2000 years ago ngilile Pentecost. You must then wait and see. Mawufunda umbhalo ubone ayiphelanga lapha ngilile Pentecost langapheli laqala. Abapostoli laba bewudlu kanye noPaul ababajoyinayo abayishiyanga lendlu ekuthiwa ibandla iphelele. Abayishiyanga seyakhiwe yaphelela. Yingakho uPaul umuzwa esebandleni laseKorinte uthi njengenyanga
ukuthi asikho esimisekelo singabuye simiswe ngaphandle kwalesi esimisiweyo esingubani, esinguKristu. Kusho ukuthi abapostoli